Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje kwivideo yethu ngizokhuluma ke la ngozalo, ngizokhuluma nje ngestoryline esithinta yena kuNkazimulo naye kuNkunzi. So ke abalandeli abaningi bozalo baveze ukuphoxeka lapha kwi-social media ngento ke yenziwe uZalo kwi-storyline sakhe kuNkunzi naye kuNkazimulo. So ke mbukeli if gwalibuka kuZalo la kulona ke leli week uzo understand ukuthi ke ingane abalandeli bozalo bephoxekile. Into ke yenzakele lapha sibone kuNkunzi ethatha yena kuNkazimulo lapha kwaMhlongo wahamba ke naye eyomshisa. Andike thina ke sitshela ukuthi ke leyo nto yenzeka ngempela kanti ebephupha yena kuNkazimulo. Iyona ke lento ke ecasuleka abalandeli abaningi bozalo, abanye ke bayabuza ukuthi ke yiphupha elinjani lithatha isikhathi eside and lithatha ama episode awu2 wonke lenzeka. Even ne trailer yaloku uZalo yakulona ke leli viki baveza kuNkunzi ewumuntu kwimpela ushisa yena kuNkazimulo. Nakona ke ama teaser ngoMay baveza kuNkunzi ezumuntu engathi ke uzokweqa ezodila ke naye kuNkazimulo. Noma izeke izinto ke iningi babengacacisanga kahle kuma teaser kodwa ke indlela babeveze ngayo babeveze uNkunzi njengomuntu ozobuya ke ezodila noNkazimulo. So injalo ke mbukeli iyona ke lena ke into ke khaliseka abalandeli abaningi baloku uZalo lapha ku social media basho khona ukuthi ke uZalo lebabhayizisa, abanye basho khona ukuthi ke uZalo lidlala ke ngabalandeli. So into engayisho ke mbukeli ukuthi ke kusaela ukuthi ke singa give up ku storyline sakhe kuNkunzi be naye kuNkazimulo ngenxa ukuthi ke lapha kuma teaser kuyavela ukuthi ke ayikapheli between yena kuNkunzi benoNkazimulo, okuchaza ukuthi ke kukhona okusazokwenzeka isazomkhalela ke na kuNkazimulo. And uyazi ke mina mbukeli ngihlezi ngikhona for wena ngizolokho ngibhizi ngibuya nama updates ngikupdate ngikutshela ukuthi ke kumele ulindeleni ngoba ke impela kusazomshubela yena kuNkazimulo. And ke understandeka ukuthi ke ingani ke abalandeli abaningi bebhorekile ingenxa ke impela indlela akabenze ngayo lapha kuZalo abantu ke beyitshela ukuthi uNkunzi ke usebuyile and ke uzophanisha yena uNkazimulo. Zinjalo ke mbukeli yizo ke lesade kuphathele zona ezithinta kuZalo. Ake ngithi ke nje mbukeli danki ngiyazi bongela.